Hlalo yazi manginendlela awuyireport lento kuyiprovince ukuthi ena sesibulewe induku. Isisibulele inkatha ngenduku lapha Kwaceza. Ama-complete amaningi nawo ka-10 asefile induku. Nawo ka-13 asefile induku asesibhedlela kumanje silande wona cishe ayatishwa lapha esibhedlela. Awuyireport kuyiprovince Hlalo le ndaba le. Amaphoyisa lapha Kwaceza masikhuluma nawo athi nawo asehlulekile. Kuzele nkukhu kuthi kulikhulu phela phezu kwendlu lekukhu kuzele nkukhu esuthi phela phezu kwendlu kuzele nkukhu wathinta uzulu yini wathinta isilo udakwe yini Uzezi Nduna awudlokube ba uyibiza ngenkosi lamula ngonya nakusithole kanzima lamula njula mithi nakusithole kanzima awudlokube ba Uzezi Nduna awudlokube ba uyibiza ngenkosi lokube ba Uzezi Nduna awudlokube ba uyibiza ngenkosi